Bathi indoda kayikhali, ikhalela ngaphakathi. Qagelani-ke mina njengoba ngithule ngaphakathi ngenzani? Uma ngabe ababulali benyathi belele ucwayimbane, kungani ababulali bakaSenzo Meyiwa namanje bengakaboshwa? Kulele kunye ukube kubili ngabe kuyavusana, inkinga nje lokho kodwa sekwandela kwelamathonga sekusele kunye kuyovusa kanjani okunye? Bathi ubutshani obulele buvuswa ngomlilo nodadewethu izolo bamvuse ngomlilo uma bemshisa nendlu, ubeshiswa inhlambuluko ahambe emhlabeni engakayihlambuluki nomndeni wakhe. Ngoba kweminye imizi sewubona ngama-DStv amaningi egcekeni ukuthi lo muzi uyayidinga inhlambuluko. Noma ngabe abuzalo mzala, noma ngabe uzalo uzalo, noma uzalo ukuzalana, noma uzalo uzalwa naye, obheka abozalo mzala. Abomndeni-ke bahlangene phezulu phansi bangamayema. Banganqamula amazwe uma bezokungcwaba kodwa bayahluleka ukuthulisa uma ukhala usemva kwendlu. Obheka abozalo mzala. Noma ngabe uzalwa uzalo, noma uzalwa ukuzalana, noma uzalwa uzalwa naye, obheka abozalo mzala. Abomndeni-ke bayafana nehlathi. Yilabo othi uma umkude ubone ngathi bahlangene, uma ufika eduze uyabona ukuthi isihlahla nesihlahla sinempande yaso sizimele. Obheka abozalo mzala. Abomndeni-ke yilabo othi uma ucela kubo balandule. Mhla uphumelela kube yibona abakufaka kuqala ey'nkundleni zokuxhumana ngathi bebengxenye yemizamo yakho yempilo. Obheka abozalo mzala. Noma ngabe uzala uzalo, noma buzala ukuzalana, noma buzala uzalwa naye, obheka abozalo mzala. Abomndeni-ke bafihla imfihlo ezinyeni, yilabo othi uma uhleka bahleke, uma ukhala bakhale, bengakhaliswa ubuhlungu obuzwayo, bekhaliswa injabulo ukuthi wena uphumeleli. Yibo kanye labo othi uma ulala baphehla amanzi amnyama okuhambeni bebiza igama lakho bethi sizoke sibone. Obheka abozalo mzala, noma ngabe uzala uzalo, noma buzala ukuzalana, noma buzala uzalwa naye. Ngobheka abozalo mzala. Abomndeni-ke yibo kanye laba othi uma wenza kahle bakushayela izandla, hhayi ngoba bencoma okwenzayo. Basuke bethintisa lokhu abakufumbethe ukuze uma unyathela ungabusakwazi ukuqhubeka nohambo luya kwampumelelo. Obheka abozalo mzala. Emndenini-ke nokungazwani kuyayenza inhlupheko ingapheli ekhaya. Kube sekusukuma loya gogo omdala wathi mzukulu, idlozi libamukele ubuciko bakho ngakho thatha usiba lakho. Ngithe ngingahali enkondlo ngahlehlela emsamo wasekhaya komalume oNdlela kaSompisi. Kusawuyenake uNhlanhla uNogwajudla nezinja maqeda buye nalo iqatha liphelele. Ibe seyihlala phansi inkondlo ithobela umnuni. Kwabe sekusukuma loluya siba lakamndeni wenkondlo lathi ngiyiphethe. Usiba leziqengqe ngicebe ngemicabango njengabalubayo. Yayisithoba inkondlo.